Ngibingelele nokhotsha manje kuyothansebelana nophethweni ezibiza phansi uDr uDlamini umzimba'khal'imali enhle nasezantsi South Africa babukele emakhaya. Ngizile lapho ukunika ama product kaDr uDlamini. Nansi intambo kaDr uDlamini yezitha ewu500. Noma ngabe unezitha engakanani, noma ngabe unabathakatha abangakanani abakuhlaselayo. Nansi intambo kaDlamini u500. Phuthuma uyithole, nansi inamba ibhaliwe lapho. Sibuye size la kumnabise owasekamereni omkhulu lo bese kuthi lo omncane umnabise. Mangabe ufuna ukuya ekamereni nazi inkuzimalanga sekuqondene nekamera. Omkhulu umnabise 200, omncane umnabise 100 rand oqondene nekamera. Sibuye size la kwi-pin code nansi eqondene nosisi kakhulu bayithenga nobhuti bayiphuza futhi mawuzokumixa kokubili kanje kuvele kube wese. Mawusumbamba kumuntu wakho nansi namathela oyisebenzisayo ukubamba umuntu wakho. La siphethe umathatha kanye izifo uma ngabe ugula ama-ulcer, isinye, izenzo ushukela, amathambo, ikhanda elingapheli, inkinga yokuthi unephathwa isinye, zinyawo, nansi eyempilo qondene nempilo. Bese siza la isiwasho lesi esiqondene nemali uma ngabe imali ingahlali kuwe. Uma uthi imali ayihlali kuwe thatha nasi isiwasho si-100 rand. Sibuye size la nathi faith water abathi bona thina sikholelwe emanzini akhulekelwe ayakusiza kakhulu. Sibuye size la nasi isiwasho siqondene nezilwane imoya emibi sebenzisana nentambo. Sibuye size kuyi-lotion, nansi i-lotion ogcoba ngayo